Unhlanhla Ngwenya nesigqi sase-Afrika. Awusuka bathi Stove 66 ngiyashisa embhedeni kusho lapha na ke ungika umfoka Ndlovu bathi simahla lapha na ke sombili obuvu featuring uSamke wakancwane kungiyena u9 minutes after ihora lapha na ke lesithathu kungumvulo wokuqala lapha na ke kuNdasa ka 2020 lapha na ke sikisi ya njengishilo ukuthi ke ngale kwelesithathu ihora ngizobe ngihlezi lapha na ke nentokazi engale ngesheya kwitilwandle Simangele wakajili ulapha na ke eManama eBahrain molo Simangele uyaphila ntombi Ngiyaphila futhi njani ngikhona ngani yakwethu Yebo Ya mana ngithathele ithuba ngamukele emsakazweni inanda 88.4 FM umlaleli ngeke ngambeka kancane esithombeni ukuthi ke ngizobe ngihlezi nawe uSimangele mhlawumbe uzoyibuza umlaleli ngasekhaya ukuthi uSimangele ubani usukaphi futhi ubekwa yini lapha na ke ezweni ke lase Bahrain Ngiyabonga kakhulu uSimangele wakajili uhlala eManzimtoti kwaFelix khona eThekwini ngino 2 years ngifikile la eBahrain ngafikela eManama ngifike ngokuzofundisa ngutitsha ngifundisa ugrade 6 and 7 ngifundisa imath khona la kwezinye izikole zaseAmerica kodwa khona la eBahrain Okay the only girl in maths eBahrain Ayikube njalo ngiyakuzwa ngani yakwethu cha idedala ukuthi sikuthinte kanye yakwethu isimo esisibona senzeka lapho endaweni ke yase Middle East bese ngikhathazeka ukuthi ke engabe ingane zakithi ezisebenza phesheya zinjani lapha na ke ngoba phela abantu abaningi uyazi ukuthi kasisebenzi ngokufana khona abalayizweni khona abangaphandle lapha na ke emazweni angaphandle sinjani isimo lapho njenganoba ibambane ngezihluthu phakathi kweIran USA kanye ke neIsrael la khona kunjani wena eBahrain kunzima kona ukusho ngalesikhathi samanje ukuthi kuzothi ngoba manje isikhathi u4 ekseni siyavuka nje kodwa indaba yenzeka kakhulu kwindawo eyodwa eJufe okuyila ngikhona engifikele khona mina into eyenzakalayo ubaqhumisa ama-base ase-US ekuyiwona a-base kuleya ndawo kakhulu so ezinye iy'ndawo ezingaphandle kweJufe zona azikho affected kakhulu okwenze ukuthi thina esihlala lapha kuyonke leya area yaseJufe kwaze kwathiwa siphumele kwamanye kwezinye indawo ezingaphandle so njengamanje ngikwenye indawo eSar 16 minutes away from iJufe so siyazizwa zona iqhumane njengoba silele kodwa asuboni umonakalo khona owenzakalayo ngale so sesibone kahle ngoba sesivula indaba ikuseni sesibona nokubonakalayo isingathi sikubone ekseni kodwa nje njengamanje ngingakusho ukuthi zisakhona iziqhumane eziqhumayo sezihlukene nje ngo45 minutes ngoba isiren yokugcina ekhalile I think ikhale ngabo 10 past kuya 2:30 ekseni ngoba into eyenzakalayo i-system yala bayiphethe kahle kakhulu ngoba siyathola ama-siren kukhala i-siren before kube khona isiqhumane esiqhumayo sithola ama-siren on our cell phones so siyakwazi ukuthi sibaleke siziprotecte okwenza ukuthi kungabi khona abantu abaningi abalimalayo so okwamanje akukho okutheni okwenzakalayo akukho okutheni abakushilo kuvaliwe nje asikwazi ukuphuma ngaphandle kwezwe esingakhona nje ukuthi siphume endaweni esikuyona iJufe so njengamanje akekho umuntu okhona eJufe ngoba bayaqhumisa amabhilidi so kuthi bafika amabhasi namaphoyisa akhipha wonke umuntu okhona mina njengamanje nabanyoza kwethu sicashe esontweni abanye basezikolweni abanye bakuma facilities nje akhona ecountryn ebonakala ukuthi angathi asiphephise kodwa ngingasho ukuthi ikona okwenzakalayo njengamanje ne deco
from i-embassy yase South Africa ebase eSaudi is-contactile basithumelelile ama-documents ukuthi siwagcwalise just in case ukubona ukuthi bangaka abantu aba-trap lana nokuthi bangaka abantu abazodinga usizo should ukuthi izinto zibe kulelo zinga lokuthi kufanele sithutheleke sibuyele emakhaya kodwa njengamanje akukho okunye abasakushilo nje ukuthi singapheniki. Ikhona indlela abazokwazi ukuthi isimo masibhede bakwazi ukuthi banibuyisele South Africa. Kubukeka kanjalo kodwa bekungakabi khona ukuchazeleka kahle khona ama group basedela ama group esifanele singene kuwona sihlale sibaleke kuwona sigcwalise lawo mafomu babone babe ne data ukuthi sibangaki esikulamazwe ngoba amazwe awu4 kahle esithintekile so sonke soba 4 sikwi group eyodwa sigcwalisa the same papers so silindileke ukuthi kuzokwenzakalani ngicabanga ukuthi nabo balindile nabo bayazi ukuthi kuqhubekane nokuthi bahlambe khona uplan abawuhlanganisayo ngoba ngokwethu thina asikwazi ukwenza lutho sike sazama ukubaleka sethi siye airport safika i-airport beyishaya nayo so sabuyela emakhaya. Into nje uke wayibona mhlawumbe ngokeminyaka yakho mhlawumbe ubandlululo walibona noma ulibonanga how do you feel inside yourself ukuthi ke makuthiwa nanti izwe liyabhoma angikhumbuli sibhonya lapha eSouth Africa kodwa ke usithola ukusima esikanjalo how do you feel? Lutho ngiyaqala into nje kodwa yazi ukuthi ke yenzeka into efana nale ngonyaka odlule kodwa ngonyaka odlule kwabakhona umyalezo ophumayo ukuthi abasemelika abaphume ezweni kungakapheli u3 days ngoba kukhona into ehlongozayo so thina sathola ichance ke thina ngaleso sikhathi ukuthi masizwe into efana naleyo savele booka amathikithi zasagoduka sonke kwakuJune ngonyaka odlule so emva kwesikhashana babesele bathi hayi kwaba nje into yesikhashana 4 days nyana bevalelekile then kwaphinde kwavuleleka so asazi ukuthi kuzophinde kube leyo nto yini ngoba last time aqhumanga kubanga nalutho kwagcina nje kuba ukuthi khona okuzokwenzeka kwagcina ngenzekalanga ukuthi okwenzakala komakhelwane bethu kuphela so kuloko ke kuyenzeka ke kuyaqhuma waqhumisa amabhasi lapha ngemuva so simuvile sasifundisa online so sithemba ukuthi makuvulwa nje ngisho second elodwa siyajomba siyagoduka sesiyobona sesingale emakhaya angazi kwamanje ukuthi ngifile kanjani angazi ngempela sipholile nje because siyabuka ukuthi bayazama ilizwe liyazama kona ukusivikela. Ekhaya khona usuke bathinta wabatshela ukuthi cha ngiphephile noma bungakaxhumani nabo? No ekhaya ngiyaxhumana nabo ngoba abantu engikhuluma nabo usuku nosuku hayi intombi endala impela akasayizwa kahle indaba yami ukubuyela la ngoba kwasekuqaleni wayekade ethe uyayikhuza ngathi hayi no bekuwumlilo nje wamaphepha manje kona ayibalele kahle ngoba bayasho ukuthi mangabe ngiphumunyuke la kushuthi akusafanele ngibuyele la kodwa ke phela sizokwenza njani sizoshona phi ngoba kukho la ungeke uzofike khona singekho izinkinga zakhona so okwamanje ngoba usanje basoke kuhlaliwe emthandazweni njena nathi emthandazweni sonke sohlala emthandazweni. Ngathi sonibeka ngapha emthandazweni ukuthi malivele ithuba nikwazi ukuthi ke mnibuye lapha na ke niphephile ngoba kuyavela ukuthi baphinde bashaya futhi khona lapho kuleyo ndawo okuyona ngitheni hour ago yiko ngithe mina hey madoda engabe sinjani ke isimo uthi ngisazokuthola nje kuyavela lokho nala ukuthi cha isimo sishube ngempela between iIran nayo ke lapha na ke iMelika noIsrael cha nganya kwethu makuya ngokuthi ke ni safe lan khona siyabonga nangabe ni safe manje makuphela uzokwenza njani uzophinda uphindele? Ngiyathanda nje lana kuyaphileka lapho kuyaphileka akukudanga nanokuthi ngiyakwazi ukuyigodukela noma inini mangifuna ukugoduka banama holiday amaningi labantu ngihlezi ngisekhaya ngi-up and down kumnandi nanothi asisebenza isikhathi esiningi so isikhathi esiningi sokuphumula bakithi avele ngahala ke encane lezodlula kuzodlula angizi
kuzodlula bakithi. Ngavele ngahala ke mina kodwa ke ngafundela woza hayi kodwa umfana phela ngifuna amantombazane. Oh awu izolinjani. Abafuneka abantu besilisa. Cha phela mina ngingedwa nje. Oh ngifuna amantombazane nami ngizoxoxa nawo. Phela sizoba phela omkhaya. Manje kodwa mina ngifuna umsebenzi oseradweni akhona ama radio ngapha. Ikhona imisakazo ngapha. Ugogo uyazi ukuthi ngiwuthanda kanjani nami. Kade ngiyawubheka angiyuthola inkinga phela bakhuluma ulimi lwabo engithi. Manje thina nesilungu sethu kubuye kube khona nanokuthi isingisi se-South African siqine kakhulu asisa understandeki. Okay, bakhuluma slide bona. Yebo kufaka ukuthi ukuthambisa so hayi angazi kona amanye amathuba outside is lezi ezijwayelekile lelizwe kuthiwa li-conserved kakhulu awekho amanye opportunities because ngisuke eSouth Africa ngumuntu omodelayo futhi awekho ama-opportunities for izinto ezifana nalezo la uyabona ayikho beauty contest lapho onganayo i-background angizwa beauty contest ayikho hayi lutho noma umina ongakahlangabezani nawo kodwa phela le country ncane kakhulu. Ngizwa kahle ngane yakwethu ngithi ngicheck nje ingane kwethu njenganoba ninga lapho emazweni ke aphesheya ko Boran ngithi nibuthe ebuduze neKhatha ngithi yebo yeah ngithi ngicheck 55 minutes away 55 minutes away ngeBhanoyi. Yebo. Okay, cha siyathokoza nganya kwethu makuya ngokuthi ke niphephile lapho lo uSimangele Jili oseManama lapha na ke eBahrain la ebambene khona ngehluthu phakathi kuka Israeli eUSA kanye ke nayo ke iIran niphephe bo Siyabonga bhuti kodwa ke ngicela ukukufundisa before ngihamba ukuthi bona bathi akusiko neBahrain bathi it's Bahrain. Oh ngesingabo phela. Nami ngibiza ngandlela okubhale ngaye ubhala uBahrain ngala kumina isibahrain. Nami ngasuka lapho ngithi hayibo iseBahrain but miss it's Bahrain. Ngithi ulimi lami mina linayo leyaga wenu. It's fine mina ngizobiza ngendlela yami. Hayi nami ngilibambe lapha la kuBahrain kodwa ke if it's Bahrain futhi kuzoba lula ngoba yena ngithi isibhaha ngizoshe ngikhumbule iBahrain yakulungile. Oh yeah. Yebo right sibonge bhuti wami. Kulungile phela kanye yakethu yezwa. All right siyabonga kakhulu nisibeke emkhulekweni nani niphephe eSouth Africa. Aniziphephe nje. Siyanikhumbula ekhaya. Yes sonibeka emkhulekweni ungakhathazeki. Yebo futhi ngiyabonga kakhulu. Bonga mina yes. All right bye. Bye. Inanda 88.4